Okay guys, sanibona. Sure. Sure. Manje yabathemba labantu? Yabo la. Bethamaro. Into ezidla uchizi ingawucelanga. Ngiyongazodaba wena la. Hayi mina ngeke ngiphathe umuntu esifazane. Uma 7 mina. Indoda. Ngeke uphathe umuntu esifazane. Ekuse. Lalela. Isina ukhona egemini noma ukho. O active useki. Suka. Ayafuseka. Yafuseka. Lalani-ke nina la. Lokhu ukwenzeka manje la uyisifundo sokunitshela ukuthi angiyonto yokubhema angiyona insango. Omunye wenu wayenza lo shit owenzeke manje ngomhlakazo ukuchopha. And njengoba seniqalile nangena la nizofela la umuntu uphuma ngebhokisi. Kuyazwakala? Kuyazwakala? Ukhona omunye mhlawumbe ufuna ukulandela kwenzeke njengoba kade kwenzekile manje? Hayi. Wena njengamanje kimi ibhomu emotweni. Kube nomsebenzi.